Mntaka mkhulu. Yamfowethu. Hayi manaku la ndidala nezinto la. Kuthiwa ubani lo president umongameli lo wale eMelika. Donald Trump. Nangu lo muntu esixova lo echo lento ayichoyo uthi yena amagender ngoku emhlabeni awu2. Yewe lo muntu ungimangaza kabi yazi uDonald Trump uyabheda usethi manje lapha eAmerica amagender mabili female nemale. Hayibo. Uyicho kanjani leyo nto? Kanjani ngoba uyibo abasifaka kule nkinga lesi namhlanje sinemagender amaningi nje yibo laba eAmerica. Lo muntu udlala ngaphela ngomfethu manje ndiyayibheka lento lena phela manje thina ngokunako ngokula sekumele ngokuthi nasithini laba balawo ngoba phela sele sodwa mayinasile yena ucishile yena lento isele manje la sishona phi thina ngoba thina kudala sigqoka impahla ezinamakhala erainbow lezi impahla ezino red no blue OGBLTQ la umuntu ama-alphabet ndani ngawathi ndiwade ngendaba yalabantu laba labo Q ntontoni manje lobo GBLTQ yena uyabakhansela ngoku useshiye thina South Africa sodwa manje sine rainbow esingayade ngokuthi no uDonald Trump wrong mfowethu ngoba iAmerica mfowethu iyona eyasibonisa lento le ukuthi lento iyaphila manje sijikile senze njani ke thina sibashonisa phika bethu hayi nani ndiyibonayo kwale yabo nje beyicishile laba bazasuka batotogcwala la laba bale America njengoba yenethe ngo2 laba ngoba phela uRamaphosa washo wathi ucela uDonald Trump asihlukane neSouth Africa abheke iAmerica yakhe iSouth Africa naje okusho ukuthi yena akavumelani noDonald hayi akavumelani icacile phela shuthi sizosala sodwa kule mbala yerainbow le bese ke lawo amanye amagender angale ngawafuna uTrump ethi la amagender wangale athi babaningi la sala sodwa ngenyofa shem ayamiyazi lento mina bengithi kodwa ake sikhulumele lezi South Africa ngoba phela manje asikwazi ukuthi befike besifake lento iyafana nenkolo labantu bafike besikhandela into bejike beyishiye beyiyeke bona nenkolo bayikhanda bayiletha kithi bayishiya kithi yasala nathi sina siloko nje sabake iminqomo lemzweni nabo OGBTQ manje basele nathi yithi sodwa manje sekumele silweleni hayi shem so toyitoya kuze kube nini